Indlela ebenihamba ngayo ekuqaleni, ngicela kuze kube sesiphethweni kuleyo ndlela. Ngiyazi ukuthi ngisukaphi nalo baba. Umuntu akazi. Kodwa namhlanje ngijabule kakhulu ukuthi lapho esisuka khona mina naye. Ngiyamfisela omunye umuntu ukuthi aqale kunzimeni kuze ekugcineni ejabule. Nami ngiqale kunzimeni, khona izinto engivuka kuzo naye sobabili. Namhlanje wathi, "Mama, ngiyokuthanda kuze kube sekufeni." Ngiyakuthanda baba kuze kube sekufeni. Kusukela namhlanje angenze umkhwenyana nami ngihlonipheke. Leso sicelo nje, leso sicelo. Bangibedlale.